ngilesikhathi la kwavuswe khona umanejava abantu bathi bahambe ngoba sebeqedile kanti bahambiswe i-pressure bavumile ukuhamba benziwe incibiso hhayi ngoba befuna ukuhamba befuna ukuziphomoza bona hhayi ngoba kufike isikhathi mawubizwa uNkulunkulu i-level okufikela kuyona inekhaphi yakhona kufanele uyiphuze. Angikhulumi ngomuntu oshumayela ogqobeni lomunye, ngikhuluma ngomuntu okuthiwa akabe yifounder yena athi uNkulunkulu uzofumana into kuwe. It's easy kosemva kuwe ngokushibilika entweni esikhona, but ngikhuluma ngento ukuthi go deeper usinke wena efumenwe ngawe into. Ingama-levels fikathi uNkulunkulu uzokusemhlabeni wonke kodwa angakutsheli ukuthi uhambo luzobanzima kangakanani. Hhayi ngisho uhambo lokuswela ukudla ngokuphuza ney'ngubo ezinhle ney'ngubo zinto ezinhle. That's not the journey, but the journey ukuzwa umoya ukuthi kubuhlungu kangakanani kuNkulunkulu ukubona abantu besukile kuwo benza abakuthandayo bengakwenzi bengayenzi intando yakhe, especially nangaphakathi kodwa bebiza igama lakhe beblessa imikhuba yabo bathi babusiswe uNkulunkulu babusiswe imikhuba yabo. Few amadoda ashumele ivangeli ezinzula a true gospel, a true heart of God. With the right character of their hearts. Ngingamtshela uNkulunkulu ekuseni ngathi Nkosi, umayinana noNgcebo noShabangu basangidinga, angifuni ukufa, ngibulawe yi-pressure ye-anointing uNkulunkulu ayibeke phezu kwami. Because bawuqhubeka abantu basenga abanye mina ngoba sengibashiyile abantu ababo. I don't like that. Ngiyakuthandaza Thixo. Angenze ngidlule kuleveli kababa umbona, angenze ngidlule kuleveli kababa ukhabela, angenze ngiye phambili ngithi Nkosi uDavide wathi maseqedile icebo kaNkulunkulu walala. Inkosi yathi ngolala ayisho ukuthi ngoshawa inhliziyo, ayisho futhi ukuthi ngobulawa ushukela, ayisho futhi ukuthi ngobulawa yi-BP. Yathi maseqedile iyobeka isandla sayo phezu kwenhliziyo yayo. Sibizana into ezingafani zokubingelela. Kukhona abanye ababizana ngokushumayela benza ibandla libe wona. Ngibizela into embi, into yokwakha into engekho. Ngibizela ukuzala into engekho ey'mpilweni zabantu. Ngibizela ukuzala uJesu. I'm giving birth. Mangishumayela kuwena ngisuke ngizala into ongayifuni yokuhamba ngey'miso zikaNkulunkulu. To be oneness in the heart of God. uNkulunkulu athi akhulume njengoJobe, athi uJobe abuze uSathane athi umbonile yini umgcotshwa wami emhlabeni? Abesithi uSathane ngimbonile kodwa ustrong ngoba umbiyele. Noma esephuciwe uJobe ukubiyelwa uNkulunkulu enyameni, kodwa bese uNkulunkulu uyoyithinta into yakho kodwa ngeke uthinte moya wakhe. So
ngokufana, asibiziwe futhi ngokufana, asilinyazwanga futhi ngokufana. Amen. Bafundisi makhosikazi abo, bafundisa obaba kanye nentombi yensizwa nasesikole. Asimuseni izinto lokukhonza bazalwane. Asiye nendawo usathana angafuni sifike kuyona. uJesu mafica uPeter uthi yalile kujulile. Osana manethe kujulile. Anibambi ngoba animaphosile la kufanele nophose khona. Osana manetha enu ekujulile. Kusho ngiyakusema. Doke inetha lakho uphose endaweni right. Yini enza ungabambi? Yini enza ungashintshi? Yini enza ungafani uJesu? Yini enza inkazimulo uJesu aphile ngayo emhlabeni wena ungamuvi kuyona? Yini enza ubande? Yini enza ubesivivi? Yini enza uphuma ungene namhlanje yashisa kusasa uyabanda? Yini? Bandla lonke ngiyabingelela ngeSunday school. Ngoba siqinisekayo. Isiko zalwana iBhayibheli lithi sibuye umoya, sihamba kuye umoya. Lento ifana nesitimela ujantshi. Never ever ungabona isitimela sihamba kwenye indawo. Asikunje ukuhamba kwenye indawo. Sikunje ukuhamba kumoya. Sikunje ukuhamba kujantshi. Angeke kwenzeka usithole sihamba ngani kojantshi. Angeke kwenzeka. Nomuntu uKristu Jesu ngeke kwenzeka. Ufikakale uhamba ngani bese uzokuza uJesu. Ngeke kwenzeka. Udesignelwe ukuhamba ukuye umoya. Angeke kwenzeka. There will be a structure wokhonza entandweni yakho, uyokwenza izinto zentando yakho because isitimela esiwumoya okaNkulunkulu ohlala kuwena asikho kujantshi. Asange nje before ulethe isitimela eqale kwakhe ujantshi, before uJesu sithuzelwe kuwena eqale ngesitonisho ngespirit kuwena. Ngoba if you are in Christ, it means spirit to spirit. Angeke nje mawumiyeza kwenzeke kuthiwe nje uyazithola zonke izinto, ukwazi ukuzingenela, ukwazi ukuziphumela, ukwazi ukuziphumela intando yakho, ukwazi ukuziphumela into abayi. Uvele nje ube casual. Angeke nje kwenzeke, akwenzeki. iBhayibheli kwenzeka umthokozisa uNkulunkulu. Ngaphandle kokukholwa. Ukholwa uza ngezwi. Ngeke mfundisi uNkulunkulu sidesignele ukuhamba kujantshi. That's why singakwazi kuma makunomuntu. Noma uyathanda kanjani lo shayelayo, akakwazi kuma makunomuntu ngoba umuntu usuke sendaweni errong. Sidesignele nje ujantshi udesignele ukuhamba isitimela nje qha. Not in umuntu ke uKristu Jesu udesignele ukuhamba kuye. Ngaphandle kokuhamba kuye there will be no joy. Ngeke nje ngezinto lezi ezinye ezona sesishumayela ngazo ngazathi yizona. Asifunde lezo zinto, sifuna ijoy kaMoya Ngcwele. Sifuna ukumuzwa ishaya umthetho.